Ukuthula Makwande, samukelisiwe Xulu indodakazi yaseSiyoni. Sekukaningi uJehova engisindisa ezingozini. Uphasi 7 engikuyena namhlanje. Ngizothanda nje ukuqala ngifunde encwadini yabaseThesalonika besibili, uchapter 2, uqala verse 1 igcine verse 4. Isihloko sakhona sithi, ukufika kwenkosi kuyakwandulelwa ngokufika komuntu ongenamthetho. Verse 1, kepha siyanxusa abazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu Jesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo, ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni zenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi kongathi ivela kithi sengathi usuku lukaKristu selifikile. Makungabi bikho muntu onikhohlisa nangayiphi indlela ngokuba aliyukufika kungakaveli ukuhlubuka kwambule umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa, omelana nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu, aze azihlalise ethempelini ezishaya uNkulunkulu. Uthi-ke uPawulu ubhalela ibandla laseThesalonika, uyabona le mfihlakalo, imfihlakalo le eveza ukuthi into eyokwenzeka mase kuzobuya uJesu Kristu, njengoba ngisho nje ukuthi uJesu Kristu sezobuya. Ngiyayibona-ke le mfihlakalo isisebenza kulesikhathi sanamhlanje. Sesifikile isikhathi sokuba kwenzeke lokho kwashiwo uPawulu. Ngizoqala laphayana ngibonise nje izehlakalo empilweni yami ukuthi nakho uNkulunkulu akusekwenzekile wangikhombisa. Kusebenziseka abantu kakhulu abanemimoya, abantu bakaNkulunkulu isikhathi esiningi abasebenza. Abanye uthola ukuthi abantu bezangoma, zinyanga kwesinye isikhathi, kodwa kakhulu abantu bendlu yokukholwa. Ngiqala lapha mhla ka 5 September 2024. uSathane ngimbona embonweni wami ehamba noTokoloshe neMkhovu. Uyangifuna lo Sathane, kungathi ngisendlini ekhaya elinorawondi engalazi nami leli khaya. Ngingena kwenye indlu yithi mangiphuma la angifuna uSathane angikhiphe kwenye indlu, uhamba banamayikiki laba bantu bayangifuna, ngiyabaleka ngiphunyuke kanzima. Angi-understand-ke nokho, kodwa-ke sengiyabona hayibo, mina ngikholelwa-ke nasey'ntweni zokuthakatha, ngaze ngiye nasey'nyangeni nakuphi-ke mhlampe. Kodwa-ke this time uNkulunkulu uyangikhombisa ukuthi no, nakhu sekulandela manje, ngoba uSathane uthi ukuthele kakhulu akakutholi. Kuthi ngelinye ilanga ngibone nje kungathi ngingase-FNB. Mangingase-FNB omhla 9 September, umbono lo, ngibona nje abantu engibaziyo abazalwane besifazane bamba umgodi engisho ebhenki. Bayawumba lo mgodi mkhulu, kuthi kusenzela ukuqhamuka itruck libalayishile, mina sengibekwe la enqenqemeni le-truck ukuthi mabe lifike itruck bangiphose kulo mgodi. Ngiphunyuke lapho, ngiphume kanzima, ngiyazibona sengingena esibhedlela. Hawu, esibhedlela ngingeniswa nge-ambulance, ngibona omunye usisi futhi isihloko sami oyinesi, okade yinesi, engingenisa esibhedlela. Ungenisa nomunye futhi esibhedlela, nakho sisembhedeni manje, nangomunye close to me futhi umzalwane uyadla la ngaphakathi. Ngithi bangithi ngisahlezi nami khona nengane engihlala nayo ekhaya ilele khona lapha esibhedlela. Hayibo, ngithi mina wadla, athi nadlana nawe. Hayi, ngithi ngiyalithatha ukudla enqoleni le eletha ukudla. Vele ngithatha ulimi olumbaxambili oluhlukene la njengolenyoka. Ngithi ngiyalithatha, ngithi ngiyengikwazi ukudla into enje mina, ulimi oluhlukane phambili lihlukane kabili. Hayi, ngiliyeke adle lo sisi, adle. Uthi ngelinye ilanga ngiyabona imbono futhi nakhe engathi ngise-Alu edrobheni. Ngifika abasifazane bagcwele baningi, khona iy'hlobo zami, khona ngisho nabasekhaya. Hayi, kungathi-ke manje uSathane ukotela lo wasekhaya-ke manje oyihlobo sami. Bese ngibuza laba besifazane ngithi mina, iphi indlela eyemlalazi, ngoba ngihlala eMlalazi. Bangikhombisa emobeni phansi ehosheni. Hayi, ngibona bangidukisa. Bese kuqhamuka udadewethu ongasekho sewashona. Athi hayi wesamoza ngapha, afike nemoto angithathe. Athi nayo indlela ebheke eMlazi bayakudukisa labo. Hayi, nangempela. Ngiyamangala manje, izinto ezinkulu kangaka uNkulunkulu asengikhombisa zona. Kodwa-ke ngilindele ukuthi uthi lindela ngoba usazobona vele, ngoba vele yena ufika kuqala uhamba phambili vele. Kuthi-ke
ngihambe ngiye kwadokotela, it was September, mhlampe ngabo-20 something September sizophela kodwa inyanga. Kuthi ngoLwesihlanu kulelo viki ngifonele kuthiwe hayi phuthuma uze esibhedlela usuzolala manje. Kade ngikudokotela bese ngathi hey uzazi 2 days uLwesithathu uyaphuma. Hayi ngixakeke manje angithandi khona ukuthi ngihambe ngaziwa ukuthi ngikuphi ngasikhathi sini. Kodwa-ke hayi ngihambe ngesibhedlela. Uma ngifika esibhedlela ngiyafika khona i-TV ayidlali eyami. Hhayi laphana uhlala ne-TV yakhe, imbhedi iwu-4 kodwa-ke khona abantu abawu-3. Usisi angilungisela i-TV inqabe ukudlala. Athi ngishonisa kulo mbhede ongenamuntu naye yakhona i-TV inqabe. Bese athi hayi ngcono ngishintshele kwenye iwodi. Nangempela-ke hayi ngiye kwenye iwodi-ke ngiphume kube kuhle. Kodwa uNkulunkulu bese ngikhombisa nje ukuthi yazi uthini, bengazi ukuthi uma ngingakukhombisa early uzongayi. Kanti njengamanje ubekwe kukwatathu ukuthi once waphula nje one of the rules you are out of the game, uphumile vele. Sengikubonile lokho ukuthi ngicushiwe vele, ngoba kuyasho ukuthi uma ungayi nje uphelile ngawe. Bafuna nje imistake encane. Hayi nangempela-ke uNkulunkulu alinde ngize ngiphume esibhedlela bese yangikhombisa ukuthi buka-ke into ebizokwenzeka kuwena ecishe yenzeka kuwe. Kungathi ngilele kulo mbhede ngiyayibona ngeniswa esibhedlela sekuwumbono-ke lona. Nakhe angehla uma ngithi ngiyehla ngezansi kunomfula like nami ulwandle ngoba mkhulu kakhulu lo mfula. Kodwa kumi udokotela ufake ijazi elimhlophe ngathi umfundisi ubuyabhabhathisa. Kodwa abantu ababhabhathisa lapha phakathi uthi mebafaka bavele badliwe amaphirana. Hayi nawo amaphirana ngaphansi komfula shaya vithize same time ngasali lutho. Hayi phinde ngene omunye nayo same thing futhi. Hayi ngithi naye ngeke ngizobuya mina ngeke goloze manje bese vele ngibuka yena udokotela angibuke bese vele yangiyeka. Bese kuqhamuka omunye usisi engangifunda naye e-college okuyena wangithatha nje wangisa eHammersdale, uthulile wakaXulu. Angithatha athi hamba ukhuluma noxoxisana nodokotela wakho. Ngithi ngithaphuma lapho ngibone nayo i-toolbox egcwelisa iy'ngubo zami enkulu nje. Usho ukuthi hamba bese ngihamba nezimpahla zami lezo. Bese ngiphinda futhi uthi senjalo ngisabuka lapho nabo khona othisha abawu-2 engisebenza nabo bayaluza ngaphandle komfula. Nabo engicabanga ukuthi nabo shuthi mhlawumbe basengozini njengami yini, I don't know. Kodwa ngabatshela ukuthi nani nginibone kwenzeka kanje ukuze banabo bayikhulekele enkosini nabo. Umuntu ngimtshelela ukuthi into akwazi ukuthi uma inemngozi phakathi akwazi ukuthandaza. uNkulunkulu unamandla okuvika zonke izinto. Bese uNkulunkulu ephinde ngikhombisa-ke manje ngelinye ilanga sesihambile isikhathi. Uzongikhombisa-ke manje ngo-2025 December this year, last year yes. Uthi-ke buka-ke futhi into eyenzeka esibhedlela. Angifunanga nje ukukwethusa. Wafika umuntu kule wodi wasuswa kuyona. Kungathi mina ngizibona imbono nami sengiphumile kodwa manje sengifuna ukulanda izinto zami kule wodi. Seyangidukela-ke le wodi ukuthi ikuphi. Uma ngithi ngiyangena phakathi hawu sengifika sekune-stretch la kade kulele khona sasemoshwari esesilele isidumbu ngaphezulu. Iy'ngubo zami nombhede seyiqoqiwe zabekwa lapha eceleni ebhentshini. Hayi ngifune ngithi mina kanti bengilele kiphi kodwa ngifune ne-toilet. Ngima ngithi ngiyafika e-toilet ngihlangane nalo sisi kuwumisi engangifundisa naye esikoleni esidala. Uphethe umjovo abaleka ayongena ema-toilet acashe ngama-toilet. Ngingene phakathi ngimfice khona ibande ngesicapha. Hawu kanti wafika umuntu ngempela wafika. Yazi azange ngikholwe kodwa ngiyazi uNkulunkulu akangiqambeli amanga. Hayi akawaqambi futhi eyakhe imbono ayilethe kumina isuke ishaya khona alenzeki iphutha. Hayi ngimbona kodwa ngithi hayi kulungile ngoba uNkulunkulu wazi wakuhlela yena futhi ngoba konke impilo yami iphethwe uyena ngiyayibona ungiphathele futhi kahle ngendlela eyisimanga ngoba vele mina umuntu bese qedile ngempilo yami. Amathuna kade mbiwa ngiwajombe. uNkulunkulu angijombise wona lawo mathuna. Kusenjalo-ke ngiyaphinda ngiyabona mhla ka-7 October 2024 ngoba ngiyabhala ngempela kwathiwa ngibhale konke engikubonayo. Ngiyabona ngathi kunomshado ey'hlobeni zami la thina sivela sizalwa khona-ke kwaMasuku eDangweni. Ngathi ngilungisela umshado, umngcwabo. Kodwa manje mina ngigqoka amaphijama wami nomshadano into engaqonda kahle. Ibhokisi elikhona la liqondana noma lomngcwabo noma lomshado umakoti akabonakali. Ngifaka amaphijama ngifuna ukushintsha. Uthi late bese befika-ke abanye engangisebenza nabo esikoleni esidala abawu-2 naye lo ngithi wafika engithi ngamphupha kuyena ngimbona eze esibhedlela.
uzongifaka emotweni-ke manje bese engifuna imoto ukuyigibeza edundwini eliphezulu, kodwa leli dundu lihloniseke phakathi. Uma mina bengizohamba ngale moto bengizophoseka vele. Hhayi nginqabe ngithi mina ngizohamba ngey'nyawo, ngithi ngiyabona i-ambulensi esidusha i-ambulensi enkulu. Emveni kwalokho singene komunye umuzi, esingena manje futhi sekuyini, sekumngcwabo, kuthiwe kushona umfana wakwaZungu. Lo muzi ungorawundi abaningi nje. Angikwazi ngingene kuwona ngiyawuqoda sengizoripotha ukuthi hhayi umfana la ekhaya ngibonisiwe ngayo ukuthi uzoshona. Ngitshela umama wakhona embonweni, kanti nangempela-ke kuzohamba hambe lowo bhuti ashone. Ngitshele ukuthi hhayi khona owafikayo wazongitshela ngaye nje, wangikhombisa nesithombe santi akazi ukuthi uzongikhombisa into ekade ngiyibone embonweni ukuthi lowo muntu uzohamba, kodwa wayefike kumina engakashoni-ke lowo bhuti. Ngase ngiyithulele ukuthi oh this person nawo umuzi engangiboniswa wona. Ekugcineni-ke kodwa wahamba-ke lowo muntu-ke owayesetshenzisiwe naye ngendlela yakhe ukuthi azowuqeda lowo msebenzi wakhe ababemthome wona. Kodwa uNkulunkulu wahamba phambili-ke wasethi hhayi sekwanele. Ngaye benziwa imihlangano emazulwini, ngawubona umhlangano, iy'phathimandla ngoba zikhona zasezulwini. Ngamfuna futhi ngamtshela ngathi ngibona umngcwabo lapho onje. Hhayi nangempela kwagcina kwenzekile njengoba uNkulunkulu ehle, ngoba uma usuhlulekile uNkulunkulu ebona ukuthi uza forcefully ugcine ethathe yakhe impilo, wena ungazi ukuthi usuhlanganiselwe vele emazulwini ngoba you are crossing the boundaries. uNkulunkulu abeke isandla khona. uNkulunkulu usibekile isandla phezu kwempilo yami, ngizokuphinda ngikusho lokho. Uyazi yena ukuthi uhleleni njengoba kwenzeka ukuthi kufanele ngidlulise iy'ndaba zakhe, ngibuyise abantu ekuthunjweni usathane. Ngoba usathane bathumbile abantu, uNkulunkulu uyabathanda abantu bakhe. Ngiyaqhubeka ukuthi ngelinye ilanga ngifunde mhla 16 October 2024 ngibona ngathi ngihamba nje komunye umuzi ngagomede ngasekhaya, iy'hlobo zami lezi, kukhona umama odayisayo emakethe, ngivele ngimjombe ngaphezulu. Ngingene komunye umuzi ngathi kwabiyela. Uma ngifika kwabiyela ngifica umngani wami, umngani wami, nothi umngani wami kodwa nje endaweni azama ukuthatha isigqoko sami. Lo wayezama ukuthi adonse ubuso bami, azama ukuthatha isigqoko sami ngimphuce. Ngithi akasibuyisele kumina. Nakho ngapha ngezansi kulungiselwa itende lomngcwabo, iy'tulo kubekwa itende masinyane. Bese ngibuya mina ngey'nyawo ngathi ngize ekhaya, kanti kuzofika omunye umama ngalolo suku asifuna uzongikhipha ekhaya, athi angihambe ngiyosiza kuney'ngane ey'hluphekayo, angiyilekelele zilungiselelwe indlu yazo. Asambe emisi. Hayi bo uyathandaza lo mama, methandaza uza avuka umoya, uyacula, udagu nje, uyamthanda uNkulunkulu. Yeyi kodwa uzongikhipha ngaleli langa. Usathane uyakwazi ukusisebenzisa. Kusathatha umuntu akazi nokuthi yena uthunyelwe ukuthi akakwenza into ethile. Kuthiwe nje ngoba usathane unamaqhinga vele, ukafike kwena ube ngathi kuyokwenziwa into enhle, kanti uyazi ukuthi mina ngiplage something there. Kungenzeka ukuthi wayengazi, I believe so, kodwa umuntu okholwayo. Bakwethu kuthi ngelinye ilanga ngiyaphinda ngiyabona mhla ka 17 October 2024 ngibona itende nje lapha ngaphesheya kwakithi. Leli tende kodwa manje akwaziyo ukuthi lihlelelwe bani. Iy'tulo yonke into, hhayi ngiyabona kufika iy'moto ey'qhamuka kude, amatekisi, abangani zihlobo zakhona endaweni lezi ey'ngahlali endaweni nefemeli. Hhayi bona kugcwala, kodwa manje abangenile la badlala ingoma lapha ngaphandle. Sengiyabuza-ke ngithi hayi bo kanti lo mcimbi okabani? Akuphenduli muntu, balinde bona ukuthi kwenzeke isehlakalo leso, then they will enjoy themselves. Okay, hhayi kuphele kanjalo, kodwa ngibabone bonke vele kuze nje abantu basendaweni, iy'hlobo, ngoba ngithi ngibabone bonke abasetshenziswe usathane. Noma ngibonile ukuthi isekle kasathane iya ngokuya iyavuleka, isivulekela manje kubantu abakholwayo. Kade ihamba kude, seyiyakhanya manje ukuthi no, nakho la sibheke khona. Hhayi uNkulunkulu kuveza konke, uNkulunkulu uhamba phambili ngaso sonke isikhathi. Ngiyaphinda ngiyaqhubeka futhi ngoba usathane uzamile ubasebenzisela abantu emabandleni. uNkulunkulu wami Jehova Sebawothi, bese ukuthi laphaya mhla ka 31 October 2024 ngibona kwelinye isonto ngale komgwaqo phesheya kwetiyela, mina ngihlala eMlalazi. Ngibona kuphuma umama, uyakhonzisa lo mama, uhlala kuphuma nje vele kuphuma umlilo epulpiti.
mawuphuma lo mlilo uze kimi ngimemeze ngithi la shisonto athi mayiphuma ayazolwa nami kilikiti silwe sibambane ngithandaze yabona makwamemeza igama likaJesu Kristu usathana akahlangani nalelo gama akahlangani nalo uyakudedela ngisho noma ubani osenkingeni makwamemeza igama likaJesu Kristu zwana ngami wangidedela usathana mangimemeza ngithi nje ngegama likaJesu Kristu salwa hayi wacaka ukuthi awuyehluleka ngathi Jesus Christ kanti kwenze njani usebenzisa abantu abazalwane-ke manje adila nabo umzalwane nje ibuze uzokhola mayifika wafika-ke lo mzalwane ngempela okuyena oholayo ofaka nje i-uniform mose lapha phambili bamuhle wema abaphatha inkonzo wafika ngempela ngalelo langa uzoyibuzisa into engekho nje hayi check ingadi everything kodwa mina sengiyazi ukuthi uthunyiwe usathane athula nje hayi kwadlula lapho kodwa-ke ngomsa kaNkulunkulu owafike wakuthola Nkosi yami kwamshintsha ingqondo ngoba wayehambe sebabaza ukuthi wazi wasiphatha kahle siyaqala thina uphuma siphethe kanje siyaqala ukuphatha kanje masifika umzulu wahamba ethokozile kodwa ngibe ngazile ukuthi ufike ngayiphi inhloso wathokoza ngendlela azayibona wathi ngiyaqala ngathi uNkulunkulu njalo wafika wambuyisa wathi mntanami ungalahleki kodwa sehambile kodwa khona wayehamba naye engicabanga ukuthi wayilazi udaba kuyadlula ngize mhla ka-4 November 2024 wakumzalwane wami lona sizwana wesilisa wahamba-ke washiya ngiyambona ungena komunye umuzi khona ngaphesheya komgwaqo uzothenga iy'nkabi ungena emzini esihlobo sami uyaphuma ngapha uthi-ke ngaso leso sikhathi futhi kuphinde ngiyabona sengena intombazane-ke esihlobo sami anti kunomuntu kanje othi yena ucela inombolo yakho noma ucela umfonele hayi ayithathe lo ntombazane yamnika inombolo angifonele lo bhuti uthi lo bhuti kimi ngizwile ngodaba lakho ukuthi khona abantu abakuhlukumezayo kodwa mina ngingakusiza kulento ekuxakile labantu nje bangaphela ngesikhathi kodwa-ke kuzofanele kube nesibindi sani mfethu ngoba ngizokuthatha ngihambe nawe ngiye enkandla kube khona esiyenza kuwena hawu hayibo ngiyayiqala into enjengalena bese kubuya le yambona engiqale ngawo ngathi ngabona ngisendlini ngikhutshwa usathane ukuthi bengizothathwa ngiyiswe enyangeni kube kuphelile ngami engingayazi nalo nyanga mina ngihamba inyanga futhi ngiye ngisho ekhaya ngithi ngingawa namhlanje uma ngithula kumele ngithulele ekhaya noma ngithulele esibhedlela ziwu-2 indawo futhi angifuni ukuthulela kwenye indawo ngiyothulela endlini yakithi noma esibhedlela indawo engiyofela kuzo lezo angithathwa nje ngiswe kwenye indawo angihambi inyanga angihambi lutho ngihambi sangoma ngihamba nje indlu kaNkulunkulu kuphela hayi ngivele ngibona hayi cha usabathana ukhona ngempela-ke ubethunyiwe uphumele nje abazalwane ukuthi cha sengibheke kubo manje bona ngizobasebenzisa futhi ngizobakhipha emabandleni ngoba uqedile usathane emabandleni bese thanda ukufunda leya ncwadi yesambulo 12 ethi uDrago verse 17 uDrago wamthukuthelele wesifazane wamuka wayokulwa nabaseleyo benzalo yakhe labo abagcina imiyalo kaNkulunkulu. Sesiyabuka ke manje ukuthi siyafezeka lesambulo chapter 12 ukuthi usathane wathi mesehlulekile lesecasukile ukuthi hey kade ngimfuna lo muntu ake ngivele ngene kwabakholwayo nabakubo nenzalo yakhe ngibasebenzise nangempela ke basebenzisekile kodwa ke into engiyithanda kakhulu uNkulunkulu uthe asibuye siphendukele uNkulunkulu asingadazi inkani asiphenduke sishiye konke ebese sikhumbule ukuthi thina simungele liphi ivangeli. Ngiyaqhubeka ngize ngomhla ka-6 November 2024 ungathi ngibona umbono ke lapho ngisekhaya ngibona ishongololo lihamba phezulu
linemlenze, ngithi ngisabheka esibhakabhakeni, hayibo ngibona uJesu Kristu uqobo. Uma ngimbona avela ahleka aphakamisa isandla, aflika amehlo akhe, bese ngithi ngiyabheka lapha esibhakabhakeni, yo nali ilanga kumele kuze imuni inyanga ivele izokukhava ilanga, ngifuna ukuvala ilanga ngaphezulu. Lathukuthela ilanga, lathukuthela lakhipha imibani, laqhumisa amabhomu. Yo kwasaphazeka ngabaleka. Nomfana wami ngihamba nomfana wami ngoba le nyoka yafika yadlula ekhanda lomfana wami, yasihamba yosithela emafini. Ngibaleke nomfana siye songena ekhaya, sithi masingena ekhaya bese vele kuyama ukuqhuma kwamabhomu. Hayi, kanti ngizothola i-appointment okuthiwa ngihambe ngiye eMount Edgecombe. Yo ngisenkingeni-ke manje, ngiyakwenye futhi occupational therapist. Ngisindile empangeni, ngayitshela ukuthi hayi bazobhala phela i-report izophumelela. Manje sekuthiwa futhi angiye kwenye appointment. Yo I'm frustrated the whole week, angazi fanele ngithini ngoba ngiyazi ukuthi ngiyafuneka. Kodwa-ke ngomsa kaNkulunkulu lo mbono engawubonayo wawusho ukuthi ngizohamba nawe. Mina ngathi mase ngihamba endleleni ngatshela ukuthi hawu umgwaqo usho ukuthi uyisifanekiso seshongololo kanti nginamanga. Hayi ngifike ngithi umfana wami asivuke ekuseni siye khona. Kuze sithi kuthi kusabe sesikhona ngempela masifika khona ayalaleka umfana wami emotweni, ngiphume mina ngihlalele ngaphandle. Akwavele kwenza nje ubhuti wayefaka ingubo ezimnyama, weza kimi ngqo, wafike wacinga qala walunguza la engangihleli khona, washona around, wayesebuya eseza kumina esethi usebenza la ekhaya yini? Ngathi mina khona engize ngaye. Wasesuka lapho wacinga kwenye imoto, walunguza phakathi kwenye imoto, wasuka wayeseqonda kweyami imoto ngqo la kulele khona umfana wami. Wasuka lapho walunguza wama wahamba wayoshona ngasegeyithini, wabuya wawusithele emathoyilethi, kwaphela ngaye lapho-ke. Angazanga ukuthi kwenzakalani, kodwa akabe ngisabuya ngahlala lapho ngabheka ukuthi uzophuma emathoyilethi, angibonanga ukuthi kwenzakalani. Sengithi mase ngihlezi hawu nangu lo muntu ekade ngimbona, kwenzeke exactly babe kwenza leli shongololo engathi liyinyoka phezulu, wahamba nangempela wayosithela. Sabuya-ke, hayi-ke mangithi ngisengiya kudokotela-ke manje udokotela naye akasekho, kuvuliwe impela. Kuthiwa-ke engani wena ukhonfemanga ukuthi uyeza, ukuthi mina ngani ngikhonfemile before ngize laphaya ngayenza sure ukuthi ngiyashutha qala ingakabi usuku lami, ngisathi ngisawungena udokotela ukuthi akangishintshele appointment. Dokotela-ke wala-ke wathi angifike ngawomgqibelo lowo. Kodwa mase ngifika ngomgqibelo bangifonela bethi angiconfirm ukuthi ngiyeza. Ngithi nayi ngiyeza, ngikhulumile nodokotela. Besathi ngathi ngikhulumile nodokotela manje ngifuna ukushaya ingwiji phepha ukuthi bangazi ukuthi ngiyaya khona. Ngifike ngashutha iy'thombe ukuze babone ukuthi hayi ngiyile ngempela zakhona ngoba ngiye early. Kodwa-ke ngase ngithi hayi ngizoya, kodwa-ke ngase ngithi kumphathi wami-ke njengoba econfirma kangaka, wena-ke ake ungitshele iqiniso, ubuzoya yini khona? Ubuzoya yini khona? Ngenzela ukuthi manje adidaniseke. Kulesi sehlakalo wena wazi wafona wathi uyaxolisa ukuthi ngihambe kabuhlungu ngoba wawazi sengishonile. To be honest awungiphendule nje, uzoya yini wena khona? Ubuzoya yini kube wena? Angithola ngimpendulo. Ngavuka ekuseni-ke ngase ngithi asihambe nomfana wami ngoba ngiyazi ukuthi i-answer akanginikanga impendulo, naye uzokwenza lento ebizokwenziwa uyena nangempela masifika khona. Unfortunately mase babona ukuthi hayi ngifikile angiconfirmanga kubona, udokotela akasekho. Hayi-ke ngibuye ngithi mina kodwa-ke at least iphutha elabo, mina ngifikile kudokotela futhi bengiconfirmile udokotela ukuthi ngiyeza. Kuphela bebefuna ngiconfirme kubona. That's why-ke ngingasakwazi-ke bathi-ke uma ungaconfirmanga kuthina and sisazophinda appointment sizoyikhansela. Ngiyalwa-ke manje ngithi ngiconfirmeleni kunina ngoba nina nifuna ukungibulala. Sekuyi-direct-ke manje contact-ke manje, uyabona? Kodwa-ke ngomsa kaNkulunkulu ngaphunyuka futhi ngabuya ngeze ekhaya ngalolo suku. Engifisa ukudlulisa yilokhu kakhulu ngoba usathane uye wasebenzisa abazalwane kakhulu. Uthi lapha kwisambulo uke wafika lo mbono, ngibona uJesu Kristu ezongongoza eminyango, kodwa bengangongozeli mina, bengongozela iy'ngane ukuthi aziphenduke zilunge, zilokhu ezifundiswa khona zilalele. Uthi vuka ulinde uqine okuseleyo, uqinise okuseleyo obekuzakufa. Yimina lo engizokwenza lokho, ngithi ngizoqinisa labo
asebelahlekile ebese bezophelelwa impilo ngempela ngoba uNkulunkulu uyababiza babizela kuyena. Sekwenzekile konke, likhona ithuba lokuphenduka. Uthi uJesu Kristu, khumbula ukuthi wamukele kanjani. Ugcine uphenduke ngokuba uma ungalindi ngiyakuza kuwe njengesela, kawusoze walazi ihora engiyakuza ngalo, nangisho njalo. Lokho nani makwamukelile kuKristu kwakumnandi mhla nibhaphathiswa nimukela uJesu Kristu sonke. Ngithi ngasibuyele enkosini. Sikhumbule lokho esakufundiswayo. Ngoba uJesu Kristu mase nguvalile umnyango akekho eyovula, mase nguvulile akekho futhi eyovula. Uthi ngiyeza masinyane. Bambisisa lokho nakho ukuze kungabikho umuntu okwamuka umqhele wakho. Ngisho njalo nami bambisisa lokho nakho. Ungabusagudluka. Mawusuwile khumbula lapho one khona ubuyele enkosini. Ngisho njalo mhlobo wami. Onendlebe makezwe. Amen.